Lezi-ke izindaba zo-1KZN TV ifundela uSamukeliso kwaNgqulunga ngikubikile lembukeli nazi-ke ihamba phambili osukwini namhlanje. Ubekwe yokugcina wophiko lwabesimame ku-ANC ele-MK linethemba lokunqoba ukhetho kanti kululekwe umphakathi ngokonga imvelo. Ubekiwe endlini yakhe yokugcina namuhla usekela mengameli wophiko lwabesifazane kwinhlangano ANC Women's League uLungi Mganga Gcabashe. UMganga Gcabashe udlule emhlabeni ngomgqibelo eledlule esekhaya lakhe Westville eThekwini. Inkonzo yakhe omngcwabo ibihanjelwe abaholi abehlukene. Abephume ngobuningi bawo amalungu e-ANC Women's League ukuzophelezela usekela mengameli wawo. Izikhulumi zosuku zimchaza njengomuntu bekhuthele futhi ewuhambela phambili ukhongolose. Owe-ANC Women's League uGcabashe usebenze kakhulu ukukhulisa uphiko lo-Women's League. Comrade Lungi, as a server of our people, she had this character of when it's black unless you convince it differently. And it does not matter who you are, Comrade Lungi will remain to what she believes on until you change it convincingly. Kukuhleke uba sibe neqhawela njalo ngoba today you are seated with people who are selling this liberation movement out because they happen not to get what they wanted. Comrade Lungi taught us that even when you become a parliamentarian, that does not make you to deserve anything except for being a parliamentarian. She served kakuhle kakhulu. She had this dignity. Comrade Lungi yoba indlovukazi with a pace yakhe nendlela abukeleka ngayo. Kodwa she serves her people in a manner that you will never understand. Ukuthi where does she get all this? Siyevake namhlanje bhututu ba into yasekhaya lena. That's why si appreciate ifomali yakwaMganga ngokuba isiphe lentokazi ebiseyigqibelele njengomuntu kodwa esengenele nokuba abe sishoshovu somzabalazo. Umengameli wezwe naye ethula inkulumo yakhe umchaza njengomuntu wesifazane obekhuthele futhi ekwazi ukuqonda izinto ezenzakalayo ngaphakathi kwenhlangano. Comrade Lungi was drawn into political action by a deep desire for peace, for freedom, and for justice in her country. She lived her life in the service of others, as a number of speakers have said, in the service of her people and in the service of her country. She was the one person who was dedicated, but she also dedicated her time, her skills, as well as whatever resources she had to help her people without expecting anything in return. Her dedication was rooted in the values of her movement, the African National Congress. And she expressed all this in the work that she did in the ANC Women's League. And what were those values? They were values of integrity, values of hard work, discipline, compassion, humility, and responsibility and accountability to her people. She's one of those outstanding women who has walked every step of our people's journey to democracy with fortitude and diligence. Umndeni nawo ukhale kakhulu ngokudlula emhlabeni kukaGcabashe. Lungi was deeply involved with civil society organization, particularly in the health and welfare space. She played a significant role in the KZN Progressive Primary Health Care and later joined its board. She remained committed to the KwaMashu Family and Child Welfare Society, regularly attending annual meetings and supporting early childhood development initiatives. She did not only concern herself with the national issues, but her passion for community engagement extended to her neighborhood, where she was actively involved in discussions affecting her neighborhood. Her relentless conviction for the people of South Africa was not just political, it was deeply personal. She understood the struggle of those around her, and she fought tirelessly to foster change.
leaving behind an irrevocable legacy of empowerment, human elevation, dignity, and hope. Lungi leaves behind her beloved daughter, Usiphelele Gcabashe, who will carry forward her legacy. She is survived by her 86-year-old mother, Gugu Mganga, and her sixth sibling, Lala Upumule and Lungi. Mtia, Shozo Muhle. Your good deed will remain etched in the hearts of those you touched. You fought a good fight. Yours was a purposeful life, a life well lived because it was lived in the service of others. uMganga Gcabashe ubekwe endlini yakhe yokugcina eRed Hill eThekwini. Kutebogo Sibisi wezindaba ze1 KZN TV kuchannel 261 ngise-ICC eThekwini. Iqembu lomkhonto wesizwe phansi esifundeni King Cetshwayo singatheke umbuthano esikhungweni sokuqeqesha amakhono eSikhaweni TVET College elihlose ngawo kokuphemba abalandeli. Leli qembu lihlanganyele kuleli kolishi njengengxenye yokubungazeka ukunqoba kophiko labafundi oludlelana neqembu MK Student Movement. Amalunga ePhalamende likazwelonke kanye nelesifundazwe eqembu MK Party anganise isikhungweni sezokuqeqeshelwa amakhono eSikhaweni TVET College ukuzohlangana nabalandeli abaphuma enkalo zonke zesifunda iKing Cetshwayo. Inhloso yalomhlangano bekuzochazela abalandeli ngezinhlelo nemisebenzi yaleli qembu ePhalamende. Isekela mengameli weqembu umkhonto wesizwe Party uMnumzane uJohn Hlophe uthi lona kube umbono wamalunga ePhalamende. Sifisa ukuthi singama MPs sikwazi ukuthi sihlangane nama communities ethu ngoba phela siyibekanga ePhalamende ukuze yonke into esiyenzayo ePhalamende it must be informed by our needs ama communities. Siqale kanjalo leyo project but ke siyabona ukuthi masihamba siyokhuluma nabafowethu ngomsebenzi esiwenzayo kufuneka bazi ukuthi senze njani ePhalamende yini esiyenzayo. Ngomkhonto wesizwe iphathe entshe ePhalamende isikhathi esiningi abawuveza umsebenzi wethu esiwenzayo bawugqamise bawu-highlight kahle. So leyona ke into eyenza ukusize lana ama-projects azoqhubeka kuyo yonke indawo. Lonto ibalulekile ngoba kuzoza ama-local elections ngo-2026. Sifuna ukuthi sibe ready abantu bayazi imisebenzi emihle esiyenzayo. Miningi imisebenzi eyenziwa umkhonto wesizwe. uHlophe uphamise isandla wacela ukuthula nobumbano kubathandi baleli qembu abakulesi funda kanye nakuzo zonke izinhlangothi zesifundazwe. Emphakathini walana eMhlathuze King Cetshwayo region sicela ukuthula, sicela uxolo, sicela ama-cadres ethu, ama-commanders ethu asebenze, afocus. Umkhonto wesizwe, we call ourselves a liberation movement. We are saying that because abantu abamnyama bakakhululeki, asikakabuyi isithunzi somuntu omnyama, nomhlaba usaphethwa amasela. Siyawufuna umhlaba wethu njalo ikhanye iqembu elizobuyisa umhlaba abantu abamnyama ngaphandle komkhonto wesizwe. So i-discipline, hard work, ne-unity is going to be very, very important going forward simkhonto wesizwe. Nanso-ke i-message engiyishiyela abantu balana. Sicela ukuthula, sicela ukusetshenzwe, sicela inqubekela phambili. uThembinkosi Mjadu uyilunga lePhalamende uthi ukuphumelela kwalomhlangano kuzoshiya isithombe esicacile kubalandeli baleli qembu ngemisebenzi abayithunyelwe ukuyenza ePhalamende. Namhlanje ngijabule kakhulu ukuthi besinama members ePhalamende from national nakuma province. Isizathu sokuhlangana kwethu besine program yokuye ebantwini. Kukaningi ukuthi abantu bangazi ukuthi senzani ePhalamende ngoba abanye abanawo nama TV, abanye abanayo social abangeni kuma social network. Kwaba umbono ke wama MPs ukuthi asiyeni kubantu phansi abantu abahluphekayo bethu abasivotele sibatshela ukuthi yini esiyenze ePhalamende ukuze ukuthi konke mhlambe abafuna ukusiphathisa khona sikwazi ukuthi sihambe siyobakhulumela noma ehlezi umuntu lapha emakhaya ehlezi ecansini phansi komuthi ebuka iPhalamende asho ukuthi nanga umuntu ongimele
wazwangimela kahle umhlonishwa usibanibani nomhlonishwa usibanibani sikhulume ngezidingo zabantu bakithi abahluphekayo abantu bakithi abaphansi abasemazingeni aphansi usuku namhlanje lube intokozo kakhulu kimi ukubona ama leaders from ku national ehla ezaphansi kubantu ezobachazela ngeParliament ukuthi iziphi izinto ezenzakalayo eParliament ukuze baqonde ukuthi iMK iyasebenza iMK ayilele iMK ilwela abantu abamnyama. Ezindabeni ze-1 KZN TV nginguphiwe Mthembu eSikhawini. Ukucekelwa phansi ke kwezihlahla enye izinto ebuye ke ibe nomthelelo ongemuhle kwezemvelo. Umphakathi waseMtubatuba uyalelwa ukuthi ke ungacekeli phansi imvelo ngoba ke kunezinye zezihlahla eziwusizo ezingadingi ukucekelwa phansi. Lokhu kuhlala kuye ngenkathi uMasipala uMtubatuba ubambisene nomphakathi ukuqinisekisa ke inhlanzeko emphakathini. Abasebenzi bomasipala inkosi uMtubatuba enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal beholwa imeya lomkhandlu umxolisi Mthethwa baphume umkhankaso ogqugquzela inhlanzeko kuward 18. Imeya lomasipala inxuse nomphakathi uba mawugwema ukucekela phansi ezinye zezihlahla ngoba zingaba usizo emphakathini. Ezemvelo ezinye zezinto kumele umphakathi usivikele kakhulu ngaphambi kokunquma izihlahla. Aziwona ungcola kodwa izihlahla zidinga ukuthi zimonithwe kahle nangendlela right. Zikhona ke lezi zihlahla ezifikayo ikakhulukazi lezi sike sibone abakwa Enviro bekwazi ukuthi bezishise zingabi khona. Singalidwa ke ibona ngohlobo lwazi ukuthi lolu hlobo lwesihlahla esithile akufanele simoshwe. Lezi zihlahla ziyadinga ukumoshwa kodwa nje ngokwemvelo asikho isihlahla esidinga ukumoshwa uma singenawo umthelelo omubi kwimvelo. Lo masipala unxusa umphakathi ukuba uqoqe imfucuza ukugwema ukuhlala endaweni engahlanzekile. Umthethwa uthi umphakathi ungaziphilisa ngokuqoqa imfucuza efana nesicimbi, amaphepha, ucwazi kanye nokunye okuningi. Siyafisa ukuthi nomphakathi uyithathele phezulu lento yenhlanzeko ngoba kunezinye zezinto esingathi mangabe sizicinga lapha kuDodi abangakwazi abanye abantu ukuthi basisebenzise ukuthi kube khona imali abayitholayo. Njoba sasishilo nje ukuthi siyazi ukuthi insimbi makuba nezinsimbi amabhodlela kanjalo no plastic namakhathoni ayakwazi ukuthi athathwe ayo recyclishwa bakwazi ukuthi abantu bethola bazokuthola. Siyafisa ukugqugquzela kakhulu lokho ukuthi umphakathi sengathi bengakunaka uthi endaweni esihleli kuzo ziba clean. Nathi ke njengomasipala siyafisa ukuthi sihlinzeke ngezinto la khona abantu abazokwazi ukuthi baphose khona uDodi ngoba abantu bazothi okay uma ke nithi asihlale endaweni eclean nina njengomasipala ninazo indawo nesihlinzeke ngazo ukuze sikwazi ukuthi siphose khona uDodi. Ezempilo ezinye zezinto ezimqoka nesibhoqo babantu bahlale endaweni ehlanzekile. Iyona nto leyo esithi siyafisa ukuyigqugquzela ikakhulukazi emphakathini wonke waseMtubatuba ukuthi indawo esihlala kuzo sihlale endaweni ehlanzekile. Siyazi ke ukuthi bakhona abantu bazothengani bakhona abantu abaqashiwe abenza lo msebenzi abawenzi ngani bona. Akungakho lokho ukuthi kunabantu abenza umsebenzi nathi kufanele silide ngesibonelo emphakathini sokuthi kufanele ngempela zenziwe izinto ezinjengalezi kuklinwe eindaweni esihlala kuzo. Siyazazi ukuthi kuba nomthelela omubi kangakanani phakathi kwabantu laba suke behlala khona uma abantu behlala ezindaweni ezingahlanzekile. Ezindabeni ze-1 KZN TV kubika uThabani Maphumulo eMtubatuba. Sithishelele edolo sibe siqhubeke nazo indaba zethu. Asikwamukele imbukelo sabukele zona indaba ze1 KZN TV nazi ihlokwana kwizona ehamba phambili usuku namhlanje. Ubekwe yokugcina ophiko labesimame ku-ANC LMK linethemba lokunqoba ukhetho kanti kululekwe umphakathi ngokonga imvelo. Umasipala eNewcastle umemeke izihlangano ezingenza inzuzo kanye nosomabhizinisi abasebancane kakhulukazi laba abalekelela emphakathini. Kulomhlangano bekudingidwa ke izindlela zokuthi ke lezi inhlangano zikwazi ukucosha uxhaso ezihlakene ezahlukene esebenzisana nomasipala. Umphathi wehhovisi lentsha kwamasipala eNewcastle Ayanda Kubheka uthi basandele kulezi inhlaka njengoba kuyizona ezisondelene kakhulu nomphakathi. Sine engagement nama youth based civil organizations lapho ngibala yo NPOs, your NGOs and your NPCs.
kunama stakeholders ke sisebenzisana nabo kakhulukazi lawo ngoba siyazi ukuthi umasipala uwodwa awukwazi ukulekelela ukufanda kakhulukazi lezi zinto lezi engikhuluma ngazo njengamanje ngoba ama NPOs mawuzobhekisisa iwona nama NGOs yiwahlala esemphakathini ngaso sonke isikhathi so bona abantu ekumele senze sure ukuthi siyasondela kubo ukubuka ukuthi lokho okuncane sinakho ngeke sikwazini ukuthi sibenze bakwazi ukuba functional futhi bakwazi ukukhuluma ama challenges akhona. Uqhube ngokuthi bameme ezinye izinhlaka ezizobalekelela ukuze bethole uxhaso. Umasipala nje njengoba ukhona la ukhona ngeke ukwazi zonke izinto ezenzakala emphakathini so sizama ukudonsa ukuthi ithimba lama ward committee ama councillors kanye nazo zonke le zinhlaka lezi ezikhona ezigcemeni zethu sisebenzisane ndawonye njengalana ke simemile u Department of Social Development samema Department of Health samema NYDA lesase sifaka u Local Economic Development wethu ikakhulukazi besidinga u Department of Social Development ngoba iwona obukelela lento ikakhulukazi yama NPOs nama NGOs yibo futhi abazi kangcono ukuthi ifunding yakhona ihleli kanjani futhi iziphi indlela abangazenza bakwazi ukuthi basheshe ukuthi bayicobe. Kanti usomlomo walomasipala umntwana uthenga amehlo Zulu uthi lokhu kuphinda kuba indlela yokuthibintsha ezidakamizweni kanye nakubugebengu. Abantu abasha ke nje kule inhlelo ke bazama ukuthi bakhuliswe kuze sikwazi ukuthi ngoba baqhele khona indanyana igenge entsha esinamathela kuso njengedami sinayonke bese begcina besho ukuthi ayasithola ukuthi asinakiwe na yonke le so umasipala ke wethu la eNewcastle ubhekelele ngalakho kakhulukazi ukuthi ake sikwenzeke lokho ngoba nakhona even the province iya encourage kakhulukazi umhlonishwa uMphembe kunakuma departments akhe ukuthi cha abantu abasha badonswe basondezwe banikezwe abakufanele balekelele ngoba it has been quite a long time uthola ukuthi abanakiwe kakhulu ngalezo zinto ngakho ke manje lapha nje umasipala ke wethu yaseNewcastle ehola umhlonishwa uNyamazana unalezo inhlelo ke namhlanje nathi sikhona kuzolalela ukuthi ke iyouth hayi siya participate cha sizolalela ukuthi bakhuluma okuyikho nama office ethu office ka mayor office ka speaker o NYDA LED social development whatever nama NPO akhuluma okuyikho just to guide silalele ukwenza ukuthi nabe nengqinamba ethize abazoyibeka sesikwazi ukuthi sibone nje as a leadership ukuthi hayi kuphunyeke la nakho ngoba bazoba nayo imbono abayibekayo. Kubika uThobeka Dladla ezindabeni ze1KZN TV ngisemadadeni eNewcastle. Njengendlela ke yokuqoqa intsha ingabe uvanze emgwaqweni inkundla iTheatre Festival isivuleleke ithuba busende kwintsha efisa ukuzibonakalisa ithalente enalo ongumphathi wenkundla iTheatre Festival usiyakudumisa Sothu uthi ke bazobamba uhlelo lokuhlunga ikhono kwintsha ngakho ke banqanqa bonke abanentshisekelo uba bezoveza bafike ke ngobuningi babo ukuzoqhakambisa ithalente umuntu analo ekhuluma nezindaba uthi ke lenkundla isikhiqize ithalente lahlukene abantu ke sebaziwa umhlaba wonke ngethalente labo kanti ke qhamuka izikakhe ezahlukene zizohlunga ithalente kule theatre. Intshe yakhe Lipotchepstein namaphethelo incencwa ukuba ibe yingcenye yokuhlungwa kwekhono umuntu analo kanti intshe emukelekile yile ezibonayo ukuthi inethalente lokucula ukulingisa nokunye okuningi. Umphathi wenkundla Theatre Festival uchaza kabanzi ngalolu hlelo. We go around umasipala senze auditions where we identify this talent from different people around iRenkonyeni. After say identifyile, there's an element here workshops. These people are workshopped before they go for a competition. Through those workshops, they get to understand what is it exactly that needs to be done on stage in order to develop their production, to tell their stories in a professional manner, so that stories they are ready for other big stages around the country. So anyone who says, I believe I do have a talent, I've tested my talent elsewhere at church, maybe with friends, now I want to go for this opportunity. That is the type of a person we are looking for. Iqhuba uthi abahlungwayo baphinde bathole ithuba lokuba yingcenye yamanye ama-festivals. These artists will also participate kwezinye festivals outside iRenkonyeni. They will prepare into a bus
abantu bahambe baye K-Cab okanye baye Stable Theatre eThekwini. So those collaborations nazo za developer within this period. So xa ngabe senziwa i-festival enyakeni, then they bring in abo bantu abo as scouters. So the event happens within a specific period of time. In this case, the event izakwenzeka ngomhla ka-30 May. Uthi lisaqhubeka uhlelo lokuhlunga ithalente ngaphambi kokuba kufike usuku lomncintiswano. We are currently doing auditions around Urenkonyeni. On the 30th, we are implementing a program. It's the same story of trying to respond to economic challenges that are faced by the artist. Oyingxenye yenkundla Theatre Festival futhi oseke wanqoba ukhuthaza intsha ilandela iphupho enalo. Ube esekhuthaza nabazali badedela abantwana ekutheni balandele ikhono abanalo. Sithanda ukugqugquzela kakhulu ukuthi abantwana bahambe bangenele kulezi zobuciko ekakhulukazi khona bezokwazi ukuthi bagwemeke kulezi zinto ezenzakalayo njengamanje abantwana bebancane badla ama drugs baphuza utshwala yabo besocela ukuthi nabazali ekakhulukazi emakhaya bakwazi ukuthi basupport basivumele ukuthi sihlangane namanye amaciko amanye ama productions emphakathini kuma local ukuthi izingane zikwazi ukuthi zixhumane nawo ukuze zizokwazi ukuthi zifunde ngoba nalapho siyafundiswa ukuziphatha njengama artist ukuthi nasekhaya moke ekhaya hlonipha umzali kanje yonke leyo nto leyo siyayifunda. Umncintiswano kulendele kubanjwe mhla zingama-30 kuMeyi kulonyaka. Lo mbiko beniwethulele uZamando Sicele wezindaba ze1 KZN TV ngisesayidi. Siphinde sithishelele etolo futhi sibuye siqhubeke nazo indaba zethu. Siphinde sikwamukele mbukeli usabukele zona indaba ze1 KZN TV sikhumbuza ubekuyizona behamba phambili usuku namhlanje. Ubekweko yokugcina ophiko lwabesimame ku-ANC ele-MK linethemba lokunqoba ukhetho kanti kululekwe umphakathi ngokonga imvelo. Ake sibheke ngosini yezomnotho. Spaghetti zakuleli zivaleke irandi liwu-17.92 maqhathiso nedola laseMelika libe u-24.10 maqhathiso pound laseBritain libe u-20.27 maqhathiso ne-euro lase-Europe igolide lona beliwu-$3,329.46 ounce olungahluziwe wona u-$64.44 umphongolo. Ake sibheke ngosini yezemidlalo. Uma konke kuya ngezinhlelo zikamasipala uMhlathuzi iqembu Richards Bay FC lizoyidlalela ekhaya eRichards Bay imidlalo yesizini ka-2025-2026 lokhu kuza njengoba sekuseleke kancane iphela inkundla uMhlathuzi Sports Complex okusekunesikhathi ke ilindiwe. Nyakenye umasipala ubizeke isithangami nabezindaba wathembisa ukuthi uzophela unyaka 2024 leli qembu likaSifiso Jomo Biyela selidlalela kule nkundla. Nokho ke ugcine uphelile unyaka kungenzekanga lokho iBay igcine ke idlalela eKings Wellington Stadium eMlazi imidlalo yasekhaya yesizini ka-2024-2025 okuyinto ke bizindleko eziphindiwe kubaphathi. Kuvele ukuthi ke izikhulu zomhlathuze sezibhalele iPremier Soccer League ukuthi ke izohlola inkundla ngaphambi kokuvulela amasango eNatal Rich Boys engakaze ke idlale ekhaya selokhu yenyusela kwiBetway Premiership ngo-2022. Nasike isimo sakusasa singalindeleka. Bukeleke ziyaguqa bese kuphathelwe zona usuna namhlanje nawe sesophinde lihlangana futhi ngesikhathi esilandelayo phela sonke mnandi. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iTulis Bayview Bridal ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile